Lo moya iyasho Uyabona ndoda kuze kunelanga ngapha kuyabanda lo moya lo uyawubona wenza nje. Futhi ngibonile lapha ekinomsebenzi kasifase ishama abhafuthi. Ungazohlanya asiye la kini seduze baba. Baba le emzini nasi besemzini kanti fanele sekuwe. Baba shamati uyashago kwakho Beltia. Ngazi ngathi ulifaka yini iwathwathi yakhona le. Cappuccino. Ya ngiyayibona eshayo ngifuna ukuphuza i-T-bag lapha endlini. Ngazobheka. Yale. Ngazobheka. Akunandawo ukuthi i-T-bag yini akunankinga isibidi. Mara liyasho boy, hayi mara soya solishaya boy. Soya boy. Basiqeda nje ngayiso yabona ngasasa Shana amabhaho. Into lezolo hayi angithandanga ngalabafana hayi basuke basithathela imali maqeda bahamba hayi ayaphapha futhi basitshela ukuthi bangcono kunathi njengoba just because babadala hayi thina sibasabi phela abangenza namhlanje ngathi ngilesimama sayizolo ngasisadlula lana futhi hey hayi nawe ngasangivimbi mfethu phila mngani wami le ndaba esiyenzile leyo kuli izolo ngithandanga ngoba sijike salwa sacabana sesicishe sakhiphana igazi sekufanele kufa omunye manje ngenxa yemali kumele siyiyeke lethu asikhule futhi hayi sikhule nje hayi ngibonga wena ngokungikhuza hayi ngizakhuzeka mara yona imali mfethu Yo, boy, cannabis. Wow, rasta for me soya. wena ntangayo mina ngikhokhile. Intanga sikhokhile. hey bese Lento Ngakhumbula size silapha yawe uhamba nale yathi. le ndaba kaNobuhle Ya, khambani vele ithini ezami yazikhambeni ezami bekivele emakhaya nacala sentswana vele ngafika hlala nomntana ngishela kuthiwa mina zange ngishayele bengeke lezami nesi ngixabanisa nobuhle zami makavele intanga ngikuqabelisa okay man. Uyacabanga phela usihle mfethu uye vele intombi yakhe yokuqala. sokhulile Angeni kabi yakithi angeni yo ngeka nani yes manekela ni ukushaya umoya uzokuyangitshela ngiyapopona okay mama yo so fucking Kunasile. Ushimi nawe. Nashime sonke. Musukungiphaphela ngizoyithola enye intombi la. Hamba. Ngikukhuzile ngicela ngentombi. Ufuna uhlale eshime la shina. Sirathi washimile. Sambe sohlala phansi. Hey, ngizomthola. Manje tufuna kwa. Sithi ngishayithwe. Hayi mina ngisasho ukuthi intanga le ucabanga ukwenza njani njengoba sewazi ukuthi uboy naye uthandana nale angazi noma basajola wona. Sheza ngiyakwenkinga ukuthi sengisuke ngajula kakhulu uthandweni lokuthanda. Eshayile. Uhambile. Hayi ngiyakuzwa ntanga futhi isikolo tamatiye ntanga siyakuzwa. Siyayila. Sambeni kodwa mina ngajikalela khona. Hayi baba. Hayi lehlezi ifonelwa le. Sinathandwe. Ayisayibona. Hello. Oh yeah, konje ngikhuluma nobani? Sekufikile
Sihle kodwa. Nami ngiyajabula ukwazi. Bengisacela ukuthi uzongilanda la emarobotini. Ngokwenza sisi. Angicela ume lapho ngiyeza ngizokulanda manje nje unganyakazi. Yebo-ke. Bye bye. Ngathi khuluma nobani? Ngikhuluma nosisi kaMkoqo manje angibeke endawo erobotini. Phela siya. Ayizosinda le bisi. Ayizosinda. Yes, amalithole. Lekhaya, amalithole. Asheshe. Zile ngabotshiwe. Yeka botshiwe. Yabona manje. Noma ungakwada Uyangasela ngamantombazana. Ngaqeda amasilo la ufuna abantu maloko basithathele imali. Awu, uyangasela. Ungibangela isicelo. Uzokuthola umuntu. Hayi sobona ke ngoba uzolokhu hlezi so. Ngibona mina ngishimile ngihlelele ekhaya. Bhutan. Bengisacela abantu ukuthi sizame umnyakazo sithole indawo engathi iphephile kancane lapho sizokwazi ukuxoxa. Khona before nje ngihamba njengenza mina ngikwenza lokho. Sonke singabangani bakho. Sicela siyakazi. Hey, ngitsheleni bo. Kwenzakalani ngobhuti wami? Ya. Ubhuti wakho mfethu. Angisakhumbuli kwakuyini. Mara nje kulamaviki esibuya kuwadlulile. Angazi khona wakhuluma amagama abuhlungu ngoba mina bengumngani wakhe esondelene kakhulu. Ncedi lapha. So wakhuluma amagama nje ngazi ngomndeni wakhe nami. Nathi mase ngixoxela amajita. Acabanga amajita ukuthi siyombheka yabo la ehlala khona esiphila sonke. Ngase umbheka kanje ajini. Kodwa Ngithi konje njalo. Uyeni lesami. Cishe mfethu njengoba ngisho nje mfethu emnayidi boy. Ithi nadlala esama riqinisile. Asijo. Mount wana ngoba yasenzalela. Soba right. Uyihengile. Manje Angizoba right ungakhathi. Ungakhathi. Ukutshela mama, ngiyadaka sesiphathika. Esami serious. Ngizama ukuhlanganisa kuhlangane kodwa inhliziyo iphakelwa angazi mntana umuntu angithandi ngani
Eish uzophila lo. Kumele sithembe umdabu nje kuphela. Eish. Hey, basanana. Hello. Ingani? Nje bengithi ngishaya amarandi yabo. Bengisathunywa lapha nesitolo. Manje ngitholakala into bengithini. Ayi, esami. Cha siyasijikela. Ya, samina. Tamayi. Vele ngiyobona. Siyasatha. Mami mntaniso. Manje kusho ukuthi manje. Bye-bye. Ayo, sandrani. Yebo. Ngazi wayihlala kubanda kanje. Angigodola. Siyagodola manje. Usithola nje sesimene esibucayi lo usisi kaMqoqi, yamkhumbula umqoqi umngane wakhe. Ngiyamkhumbula. Right again. Kanda kana kama. Igama lakho Sipho. Oh, right Chomi. Igama lami uSimangele. Right. Unjani makumngane wakho babe? Eshange bengingakamuzwa. Bengingakatholi update. Siswa kufike nini yena? Angisanda kufika nje ngisibona. Ngizomlanda. Ngizokuhlala nani ke? Ngisibambisa ikhandlela le wenifuna ngakho. Azi mama khona inkinga ayithanda. Ile ishiyonto yakho sangitshela ukuthi uzojula ngisihla yabo machita ngikwatela. Cha nje into akukwatelela yena. Cause even though lona wangila. Mina angisho ngiyakutshela ngamanje mina ngithanda. Bangabe wena uthatha isinqumo sakhe, tshothi uyosala naye. Bangithanda. Ayafere ngiyakuzwa Ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi. Engifisa ukusho kuwe sisi. Yazi Ngisho namhlanje. Already. Yazivela neinkomo lapho ekhasi khona. Azazimile nje sibayenze. So, just izilinde. Obvious, yabona nekhishi. Kana nje usukula. Ubhuti wami ngoba sengimkhumbula. Ya ne. Nami bengingakazi ukuthi uzobuya nini ngoba manje kodwa engakutshela kona ukuthi uyalulama nje. Ngiyabonga ukuza lokho. Ya kuhle ngisacela ukubuza la wena sisi kaMqoqi. Ngisacela ukubuza ukuthi u-anti wenu le emakhaya uniphethe kanjani nje. Ade bekasukumeza shaya ingakho ubhuti angazange afuna abafani Lo siphelela lapho. Sandona. Ongaze ngayithola inkinga. Ungaze ngayithola inkinga. La iMqoqi. Hayi uyalulama lapha esibhedlela. Hayi. Angifukuzwa leyo.
Izindaba ezimnandi. Manje abantu bakho yabaza nansi sizini. Abafana nabazi. Bekashaya kumele. Yina. Ongase ngayitholi. Ngiyafuni sana. Ngiyasunderstand isimo salombheki leyisibi. Sona sinzisa ukuphunda kakhulu. Manje wena akublame ngoba vele sahleli naye abantu wakhe. Uma ungathi uyahamba uzohamba uyephi? Ngizobheka la endaweni yami yokuhlala. Hayi abantu wena umuntu ononya. Hayi unesihluku. Manje angangamboni ntanga ubani bese sakho la. Nethi mfana. Yazi. Wena ndoda usastresswa ile ndaba yamantombazane. Ntanga ucala company. Yazi lo mntwana ntanga. Yazibuza ukuthi umntwana. Hey baba, uma kulo mntwana. Futhi ngiphi ifoni yakho ublockele. Isho ukuthi ngizishiya lapho. Aso kuyasidinga. Mfana, awulala mama. Isitolo uzosithola la mawuthena left then mawujika ngapha straight uzosithola. Chillax. Bekunjani esigela bale? Kumnandi ndoda. Akufani mfethu usayiphusha. Sabhale indoda yini samina ama essay ayingaki nje. Isuthu ngapha kuze English futhi. Yazi yenzani boy? Bhala iEnglish. Uyeke isuthu. Ndoda ama-homework laba ngiphe wona. Ya nawe banike back ndoda. Ngeke bazokunika thuba but ufundeni. Ndoda ngapha kufanele ngiyobala ama-notes kusasa ngiyabhala futhi. Mbani isikole. Ma-register at least usitholile ithuba lokuthi ufunde. Eish nami ngiyafisa mfethu. Akukho mnandi ukuyeka isikole nje ngenxa ya umuntu nje engisondelene naye. Bani ubhalisa? Ndoda ubhalisa umise kabi. Bese ngathi ubaba userious nje ayifuna nokumenza lo wakhe official. Eish Mangayithamela khona igwala. hayi kwala blind. And futhi mina ngina time ndoda yekela ukuthi ngina time Asakasa. Yini ngicela yini? Yo, hey, sisasipulisa nopulisa. Sangona, Sagate Atina, Nadale, Jabulu, Bona, Sagate Atina.